uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Abazalwane negameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sizodumisa, masiqeda ukudumisa sizokhulela sonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela siye kuxilongo number 240. Xilongo number 240. Yazokala abazalwane. Xilongo number 240. Nxa ebizwa amagama elizweni laphaya ekuseni okungayi kudlaqwa
Ngiyabingelela abazalwane futhi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngizocela abanofakazi egameni likaJesu Kristu. Before ufakazi, amen, ngiyazalwa ngiyaxolisa. Sineyivakashi namhlanje uNkulunkulu usithandile. Amen. So ngizocela ichorus abaqala ukufika la ekhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha bazosibingelela. Amen. Onjengawe Jesu wami, onjengawe Jesu wami, onjengawe Jesu wami, onjengawe, onjengawe Jesu wami, onjengawe Jesu ngizodilela ubufakazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sidlule ezintweni ezinzima njalo number 129.
kweli kwezi la